Ngiyabingelela ekuseni bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyambonga uNkulunkulu osibusile umusa wakhe. Amen. Ukuthi sizomdumisa. Amen. Ngizocela sihlabelele bazalwane ecinongweni unumber 117. Siyahamba ngokholwa. Amen bazalwane. Siyahamba ngokukholwa endleleni emanzini okuphumla umalusi wosisa. Umalusi
Asasifuni kodwa uNkulunkulu wasithanda sinjalo. Amen bazalwane. Umuso ungaka, uthando lungaka. Amen. Ngizocela abaqala usivakashela egameni leNkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Lapha emhlabeni ngifuna izulu ikhaya noma inkathazo isendleleni ngokuphumelela ngoJesu.